It's match day -1 for iBafana Bafana. The boys are hard at work preparing for their historic first ever FIFA World Cup knockout match against Canada. Leo game izobe ngesonto ebusuku in Los Angeles. Siyazi ukuthi ke abafana ba Hugo Broos did make history by reaching this stage of the World Cup as they finished runners-up lapha ku Group A, beating South Korea by a 0-0 in their final group match. So namhlanje we decided to go out sokhuluma nabantu and just get a sense of how South Africans feel ahead of this epic encounter. Samsiyobabona. Alright, so la on my left ngiphethe umsizwana Bafo, khamba kahle. Akuhamba kahle Bafo wena. Hayi mfethu ngishapho kakhulu. Bafo usuku olukhulu kusasa Bafana Bafana playing our first ever knockout stage match with FIFA World Cup against Canada. Mfethu nje as a South African inhliziyo yakho ithini? How are you feeling ahead of the game? Ayi mfethu, I mean I'm feeling much very well. Ngifisa ngathi bengasimela laphana. Siqhubeke futhi sizifike kuma final ngathi futhi ngayithatha futhi mawuthi kanjani kodwa ke sithemba uBruce ukuthi uzofaka iskeme kuyisona sona esoqina manje ke ngiphethe uThado Bafo khamba kahle. Awu siyaphila mfowethu wena. Hayi mfethu number 1 nje we just umuntu novalo ahead of igame yakusasa eBafana Bafana against Canada. Are you as nervous as I am? To be honest, I'm not that nervous because of Canada. If singaqala the way sidlale ngakhona against South Korea. Hayi angibona nje ukuthi siyodlula lula. So njengamanje ngihamba nempintshi yami bambiza u-street poet. So he does poetry. So are you expecting poetry from iBafana Bafana tomorrow? Yeah, of course. Action, you know, sports is fun and art, you know, how you display, how you move, you know, poetry in motion. Alright, so njengamanje ngiphethe omunye umlandeli oqina weBafana Bafana. He goes by the name of Uspe Bafo khamba kahle. Sikhona Bafo njani? Hayi mfethu siyaphila mfethu. Bafana Bafana playing a big game against Canada kusasa. First ever knockout game for iBafana Bafana kwi World Cup. Luthini uvalo? Unalo uvalo khamba kanjani? Uqale ngakosho Bafo. Uvala sinalo sewozulu kahle kahle. Futhi ke negame yeCanada iyofana negame yoMexico nama game adlule so sibasaba beze sibalindile. Ukhona nje umdlali from the previous game who was a standout for you oshoyo ukuthi nje he has to start le game elandelayo. To be honest, player yami. I think I've got few. Yeah. Basho bonke. Wabona uMaseko umnandi. Yeah. Umbokazi umnandi, umudawu umnandi. Nale wani wakhona lentwana leyase Nigeria. Hayi umnandi. Like bese wabona naye umufukeng. Siyadinga nje umuntu ozothi uthi i1-2 kuphela. Sure. Then lapho I know iCanada so dlula lula. Sini score prediction? Ithi nje 2-0 kanje. Bafana 2. Yeah. Quickly mfethu before I let you go, score prediction. Siya winners khamba kanjani? Of course, siyawina plus kunevudu lapha yabo. Yeah, ngicabanga siyawina. I think 1-0. Maybe mhlambe extra time penalties, but I think uMzansi will go far. Maybe semi-finals. Yeah, that's anything is possible. Prediction sakho ihamba kanjani igame yakusasa? Definitely 2-0. It's South Africa. 2-0. Clean sheet. Ayixoxisi. Ivalile iTLP move. iTLP ayazi. Bafo siyabonga kakhulu.